Yaphela njani? Yaphila. uMakhumalo kade ngagcina ukumbona, ngagcina ngalesikhathi sokuba besibizela i-meeting lapha endlini yankulu. Hey, ngithe angizokubona nje ma. Ungangazi mhlazi mhlekazi. Hayi ngiyakwazi. Mhlampe uhleya ngoba hawu uxakekile ukuthi waye ngizombona ngoba phela ngathi angikho into engifuna ngihlanganise naye. Ngithe angizokubona nje ey'ntweni ezimbi engazisho uzixolisela. So nje akukho okunye ngizosho nje ukuthi into engayikhuluma ngawe, ngiyikhuluma kulana ngikhuluma khona, ngiyikhuluma kambi ngawe, ngiyaxolisa. Angazi ukuthi ngangingena yini kodwa ngiyaxolisa. Kade mina ngahlala nawe, ngihlala la kwakho, ngabona ukuthi kwaba wrong kakhulu ukuthi ngikhulume kambi ngawe. Yo. Kushintsheni manje sine. Mina ngaphakathi kumina sengifila guilt ukuthi ngadlala ngaye ngamenza umuntu omumbi ephakathi kwabantu, ngasho yonke lonto. So ingako ngizoxolisa manje. Ngakubiza ngathi woza la weza. Ngazama ukukhuluma nawe, ngifuna ukwazi ukuthi kwenze njani, ngenzeni, ngikwenzeni, ngikone ngani, ungaye ngakona ngani. And ngalelo langa wangafuni ukusho lutho. Ingoba ngangingathandi ukukhuluma naye ngalesa sikhathi. And isizathu sami kwakuwukuthi you've been accusing abantu ukuthi bathanda ukwenza izinto ngoba befuna ukubuka. Yeah, ngakhuluma kambayilo. Yeah. Ayikho into ongenze yona, ukwazi ungenze lutho noMathobi. Uma ngifika la kwakho uyasho ukuthi ngenza ukudla kini la, enza yonke into. So angazi ukuthi kwakwenza kuleni. Angifuni ukuyithathela ekhanda lento oyishoyo, ngigijime nayo, excited ngoba angazi kwenzekeni. Mhlawumbe uma ungathi ungena kuma-details ngi-understand ukuthi yini eshintshile namhlanje. Ngingafuna ukuzwaqha into eyodwa. Njengoba ngisho ukuthi into mengingaku-overrate ngayo ukuyikhuluma, ngisuke ngingathandi ukuyikhuluma. Anginayo nje inhloso ukunasineyo ukukulimaza, mhlawumbe nokuzwisa ubuhlungu. Kodwa ngisoze ngakuyeka uma ngabe uphuma endleleni njengengane, njengazonke ingane futhi. Mhlawumbe ngisho uma wakho lo oneshoyo ukuthi yena la ekhona uyakuthanda. Uma ungabazi olwethu uthando, olwami uthando. Mhlawumbe naye ngiyobe ngimfailile ngoba ngikholwa ukuthi from la ehleli khona uyajabula mebona isimo kuyisona. Ngiyambona ukuthi uzimisele ngami, so ungithithisa naye kwengane yakhe. So imina kahle kahle engironge ngokuthi ngimqambela amanga. Yabona? Yeah. Akekho umuntu okuzondayo. Wena sithande wena self, Sne. Yabo mhlazana wasithanda wena ngokwanele, uyoluza uthando from abanye abantu. Bengithi ngiyazithanda kusho ukuthi angiyithanda. Understand ukuthi usho ukuthini. Uma usuthe uyaxolisa, I believe ngiyaxolisa wanele as long as umina. Yabona? So I'm okay. Manje sinema uyithathele usukuthenge ne-gift. Ngiyitholisile, ngiyadlala kepha. Ungangidlisi wena inhloko. Ngiyadlala. Oh, Sne, thank you. Okay, thanks. Hug. Ubudlelwane bethu esafika ekhaya nami ngisemncane kwaku-right. So ngiyafisa ukuthi namanje kuphinde ngibe ingane kuyena abuma kumina kuqhubeke kube right. And ngiyazi into ekhala. Thank you. Asne. Hawu, madoda. I-gift enginika uMakhumalo yokuthi ngithi nje ngiyaxolisa ngenhliziyo yami yonke. Angazi noma ngibe sengiyakuthenga noma ngithi ungenza ijuice.
into engenjwayele phela ngazi phela manje. Hayi, ngizoyenza. Hayi Malenza. Wamuhle. Ngiyabonga. Ngase ngishaya uvalo phela sinenge isike ngisambatha amadoda. Naku sekuthiwa uyalotsholwa sime kanjena kusho ukuthi ingubo yami izoma kanjani mpela. Manje uyakhanya. Hayi, mase ngigana ngelinye ilanga. Ngeke ngizofela-ke lento ngifela lento-ke emhlabeni mina manje. Ngiyayifela. Wenzeni Sine? Gaga ngiqruva lapha. Senabafana. Kodwa phela Sine nawe usukhulile nje manje nampemo. Ngoba phela ngeke ube namali Sine mogroove, umgroove udla imali. Ngizozishintshela mina ukuthi egroovini ngiyazi ukuthi sengizilimithile mina ukuthi fanele ngiye nini. So lokho kona ngizokwenza lo kasho ukuthi angishintshe igroove ngenze yonke into right. Sithole nomsebenzi. Ingane zakho zingabi nje abantu baba disappointed kwena noma bekubona babona umanje ngabanye. Akekho umuntu ke ongazalwa kabusha. Now it's not late. Yabo, nazi-ke mina into ezikubhora ngami o ileziki. Kahle zonke lezi zinto angixoxela zona angazi ngena kwami nabe ngizoxolisa nje kuphela. Ngiyabonga kakhulu. No problem yini. Ngiyabonga na. Uyobonana ngoba ungazohlwelwe. Kodwa ngcono besangweni ngikhile vele bongela umemeza la. Uma Khumalo ngiyajabula ukuthi uvumile ukuthi ngixolise kuyena. Sanibonani, nani niyazibonela-ke uSine exolisa honor up to everything embi ayishilo ngamaKhumalo. Ngaze uzoxolisa yini kuMangwabi? Let me know what you think in the comment section.